Wazi umboba. Wanda. Yayintele ezitha le. Even esilwane la enyiwe. But kunendlela ke esetshenziswa ngakhona. Yabona? Lo muthi abathi ubhubhubhu lo. Asikaqedi. Kunelinye leliphakama impumelelo lo. Kunelinye hayi izizwe lesi. Yale liphakama leli. Phakama laselwandle umuntu uthi ufuna money attraction. Umuntu lothi ufuna nje ukubhubhuzela masifana nalomthi abathi ngumambabazi. Lento lena kahle into mina ngizoyifaka entweni yokugcaba. Umuntu befuna inhlanga eziright, inhlanga zomnotho. Uyabona? Anoma kusemsebenzini noma ukuphi ufuna ukuphakama, ufuna ukupromote. Yeah. Bese siyabuya siza ngapha. Lento le mangigaya ngeke ngize ngiushiye ubhubhubhu lapha ke sesoft khona njengamanje. Phela ke siyaqhubeka nokugaya lokunye seku-ready. Sekusele nje le lemncane. Yazi lo muntu abathi umwelela. Awumwelela pheshelo. Bese kuba kumzanena. Umzanena naseyikhafulweni nasentweni enhlanhla uyangena. Yazi igobandlovu leli. Ngithe kuwe umpumelelo lo. Kodwa akuphelele abangqongqozi laba abangqongqozi. Yabona abangqongqozi mkhulu. Ayikho ke lo angawazi abangqongqozi kodwa for abangawazi ukuthi kungena kuphi abangqongqozi. Abangqongqozi bayangena ezikhafulweni. Bayangena ezikhundleni lapho esokuvalwe khona. Kunganyakazi fuck all. Konke kungenzeka. Ngibuye ngize kule ntelezi le. Yabona lo muthi lo uhlanganiswe ngendlela eninzi kakhulu, ejule kakhulu. Akuwona umuthi loyi-1. Bona ukani bala. Ezinye izinto zila. Mathambo ezilwane ala, uyabona? Umuntu kwesinye isikhathi uthola ukuthi uzothi no. Jalidini lakhe kumbe kuphi. Lapha nalapha kwenzeka okuno. Lento le siyakhona ukuthi yabona na unjani ubambe kanje, uthathe kanje. Sibasa umlilo. Sibasa nje umlilo na uthi unezitha nje kahle awuzwa kahle. Basa umlilo bese uba nomkhonto. Thele emalahleni. Thathe lo mkhonto. Uhlabela. Kuningi manje sikwenzayo, kuningi lesikwenzayo ngalomuthi. Ngiyakwazi nokuthi besifuthweni sakho lo muthi lo uthola inkukhu lemnyama ihlabe. Yebo gogo, bese ufaka ama-blade ngaphakathi. Uhlaba lenkukhu ivusela igazi lakhona. Bese uyakhuluma ukuthi kunje kanje sibana imkhulu imshaya ngendlela lethizeni. Kuningi kodwa naku lokusele ngisaqedela njengamanje. Ngalendlela le I'm preparing for abantu base Port Elizabeth eGqeberha. Yabakhe bafuna izino zangempela. Ufuna ngikucabe ngento. Ngicabanga ngento. Ukuthi uzothandeka ufane nami. 072 7W4. Asingene esigodlweni. Sangena esigodlweni. Ngidla umbobo. Ngifuna umqondo. Ubani ongazi umbobo? Hayi ngidakelwa. 0727W4 zobe ngiphaya ekwaZakhele Salamuntu Street 6103. Uthayipha kanjalo. Ufuna uzohlola? Akunyenzelanga ukuthi uhlole nje kuphela. Ngayibe inkinga yakho. Bese sibone ukuthi uzosizakala na. Nezimbizi zakhe ngizobe ngiziphethe. Kubantu labanamalumbo, into zokukhotha in. Ngile nyanga lesasebenza isidala. Kodwa kakhulukazi sisebenza kakhulu into zenhlanhla nabantu abaqhakwe impilo ngokuthi ukugula yonke le nto leyo. Uyayibona into kanjalo? Ngithwalisi makhosi.